Indah Bengkulu. Siyaphila mfundisi. Siyaphila kanjani? Unyazi uyavuma ukuthi le indaba enkulu. Hayi uJob uqobo lwakhe. Indaba enkulu. Indaba enkulu sonke njengoba sila. Silandela indaba enkulu. Unyazi silandela indaba enkulu. Baba Job mfundisi. wasezulwini. Ubona umfundisi wakhe phi lo? Umfundisi waseGauteng. eGauteng. Namaphethela. Hayi kezwakala thina sisuka ezweni lonke nje. Amen. Siyabonga.
Egameni mali ayisaluhlungu